Kusho ubani? Ngithi kusho omunye usisi ongumngani kaRosemary Ndlovu, uMiriam. Lo mina sengithandana naye mina. Lo sisi sithandane njengoba bengilapha ecourt, sase siyaqomana. Athi babonda, ah khululeka wena. Ngeke vele ngeke ngize lapho mina. Wena nje wena ungayibonela lo mali uyidlele lo mali uyitheke lo lo lunch leyo. Ayina ngempela ke ngithathe leyo mali leyo ngiyibhoxe nje mina leyo mali. Afoneke yena athi hayi bo nathi kushonela kade anikahlangani kanti nidle ngithi mina yeyi usefonile lo muntu uthi ubhizi kabi lo muntu lona and sengi-odile mina maye ukudla kubuyele emuva lapho and sengihlephulela kancane bese ayi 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 wehluleka ungamconvince ngani kodwa ngithi mina engizamele ukukhuluma la ngehlulekile sithandwa sami. Ayena ngempela-ke ngaqamba amanga ukuthi ngi-odile nganga-odanga. Iphelele. Ebese ethi-ke ngakusasa angize nginqabe mina. Bese ethi ngicela ukuza lapho ohlala khona. Ngithi mina ukhululeke ungeza. Shuthi kunomfana wami-ke ozalwa yimi-ke nje ebenendawo yakhe engangimqashele ukuthi ahlale khona. Ngase ngikhuluma nathi lalela ebengasebenzi kodwa. Ngadlalela mfana wami kunomuntu engamtholi kahle lapha ngizwenza sengathi mina ngihlala la ngihlala la endlini yakho uzofika la. Nangempela angifonela athi usendleleni uyeza. Wafika nangempela wathi amhlangabeza amhlangabeza. Ngathatha umfana wami ngathatha omunye usibali wami obezwana nodadewethu lo obezwana noRosemary. Ngathi ngicela ngikhaphe ngoba lo muntu lona ngimethembi. Nangempela bangikhapha-ke saya-ke kuyena saphinde sabuya naye-ke. Singimusa kuphi manje? Ngimusa la kuhlala khona lo mfana wami. Uthe nje efika nje base bengishiya-ke naye-ke bahamba-ke bona-ke. Uthe nje efika nje wafika waqalaza indlu yonke. Wathi angangayibona nje impahla engangakubona uyigqokelela zephi. Ngithi mina cha phela kunenye indawo enginayo mina nginayo indawo yodwa. Wathi hayi angilalike la mina. Ngingaboni ngisho yodwa impahla yakho la ngilale la. Ngithi ke mina kanti uze empahleni yini kanti noma uze kimi. Wathi ngiyahamba mina. Ngolaka nje ngathi mina hayi sesima ukuthi mhlambe wena ke wena ubuzo ubuzovakashela impahla ke awungamane uhambe sisi. Nangempela waphuma wahamba. Ngase ngithinta laba-ke mina ukuthi ake basondele kimi simlandela kancane simbotha uphelelaphi nangempela sambona kanti kune-venture elipakile elakhe eli-red sambona ngena phakathi bakhanyisa mase sithi siyakroba siyabona vele.